Alikho elishona lingenazo ezalo yamkela ke nazo ezihamba phambili namuhla. Lingenele osukwini lesithathu icala lesilo. Ucela ubhonge emswaneni ngephoyisa elibulewe, kanti nehawi ithi yeseka elasePalestina. Izindaba ze1KZNTV zifundelwa uSiyabonga wakaduma ninabezulu elidume esandlwane siyakhuleka. Ummeli kaMntwana uSimakade indodana endala yesile sabuza uMdlokombane uThabani Masuku kanye nommeli kaMntwana uMbonisi uMenzi Simelane bayikhahlela ngazo zombili eyayokuphakanyiswa kwegama lesilo uMisuzulu kaZwelithini kumhlangano wabamhla ziyi-14 kuNhlaba ngonyaka u2021. Labameli baphinde badalula ukuthi umongameli wezwe waxhamazela ekuthatheni isinqumo sokunikezela ngesitifiketi esibeka isilo ngokusemthethweni esigabeni ke sikahulumeni. Lokhu kuvele ngenkathi kuqhubeka icala lombango esihlalo sobukhosi oqhubeka enkantolo enkulu yasePitoli njengoba lingenele osukwini lesithathu leli icala. Sisagodliwe isinqumo senkantolo mayelana necala lombango wesihlalo sobukhosi eliqhubeka enkantolo ephakeme yasePitoli. Lesike kube isinqumo sejaji Norman Davis ngemuva kwezethulo zabameli bazo zonke izinhlangothi ezithintekayo. Namuhla ukuthe kwahlala kuleli cala yilapho kubonakale khona abameli bakaMntwana uMbonisi kaBhekuzulu ofuna umntwana ubuza bazi ethathe isihlalo sobukhosi kanye nommeli kaMntwana uSimakade uzichaza njengesilo. Beyihlaba beyihlikize isinqumo esathathwa ngumengameli wezwe sokwedlulisela isitifiketi sesilo. U-Advocate Thabani Masuku omele uMntwana uMbonisi uthi umengameli wathatha ngamawala ekhipheni lesi sitifiketi. Look at the president's decision and then walk backwards and ask yourself, has the president acted in a way that is lawful? And the answer to that, as far as we're concerned, is that the president has acted unlawfully by recognizing the second respondent as the king. One must ask the question, what was so urgent for the president to make that decision in the face of members of the royal family saying we want to appeal? And this is why it's irrational for the president to have done what he did. It's completely irrational because the president could not have said, exercised such weighty constitutional powers in the face of pending applications that could in fact affect the situation. Ummeli uMenzi Simelane ukhombiseke ukuvumelana noMasuku lapho eveze khona ukuthi abantu abanelungelo lokubeka isilo yindlu yesilo sakwakhetho umthandayo isilo uBishop Khali. We have in our heads at length dealt, my Lord, with how in the past kings of the AmaZulu nation have been appointed. And they've always been appointed by the elders in the family who have always been the brothers of the immediate past king, and in some respects were relevant the sisters. And therefore it should follow that since that is the custom, that is what has always been followed from days immemorial. The question then would be, who would be those identifying members of the family? And we submit that it is the brothers of the late and sisters of the late King Zwelithini who are Indlu kaBusha. Kanti-ke isilo Alan Dobson omele uMntwana uSimakade kuleli cala uthi kumshaqisayo ukuthi abantu abanelungelo lokubeka isilo ngabasendlunkulu kepha akukho la afanisa khona igama likaMntwana uSimakade kuhlula abantu ababekhona ngomhlangano owabe ungomhla ziyi-14 kuNhlaba ngo-2021. There is nothing to suggest that there was any form of duplication with what has taken place in front of your lordship in these proceedings. There is no reference to Prince Simakade whatsoever, either in the founding affidavit or in the affidavit of Prince Buthelezi. There is no reference to, for example, the meeting of the 14th of May. Ezindabeni ze1KZNTV lolu daba lubikelwa umqondisi wakwaMyeni.
Ungqongqoshe wamaphoyisa kuleli ubheka icele uthi uma kubiza ukuthi kube khona umuntu obulawayo usuku nosuku ukulwisana nezigebengu ngamane kube njalo njengoba ke sebethole indlela ababona izolekelela ukulwisana nobugebengu obudlangile kakhulukazi esifundazweni KwaZulu-Natal. Ucelo bekhuluma kanje kulandela izigameko ezimbili ezahlukene zokudubulana phakathi kwamaphoyisa kanye nezigebengu izolo eThekwini nokuyilapho kubulawe khona izigebengu ezinye zalimala ngeshwa ke kwadlula emhlabeni iphoyisa elilodwa kanti elinye lilime. Kubabhedela basolwa ngokuthinteka kwezenzo zobugebengu bahlukene eThekwini njengoba izigilamkhuba ziphinde zasala enkundleni ngesikhathi sibhekene namaphoyisa. Ezigamekweni ezimbili ezahlukene zakamuva kubaloke esokudubulana okwenzeke elokishini iNtuzuma lapho kudutshule abesilisa ababili kuhlanganisa nomsolwa obefunela amacala ali-12 okubulala abohlaka iCPF kanye nabesifazane ababili. Kwesinye senzeke eMzinyathi lapho kudutshulwe abasolwa abane ngezigameko zokubamba inkunzi izitolo. It's a new thing. They also plan and plot for elimination of the police. They have names of the police that they think they can eliminate and all that. I'm telling you, we'll be the last man standing. We're not going to give any space to them. We're not going to retreat. We'll be there, and the police will be doing this work. If it needs to be this kind of results every day, let it be. Khona manjalo kuphinde kwatholakala izidakamizwa zohlobo lwe-cocaine ezilinganiselwa ku-60 million wamarandi endaweni egcina impahla ephuma echibeni laseThekwini. Umkhuzi wamaphoyisa kuleli ufani Masemola uthi ke lezi zidakamizwa bezivela ezweni laseBrazil. Ibhaliwe ukuthi eGauteng kodwa la kuthiwa yakhona eGauteng hayi sesijekile address akubonakala ukuthi kwenzakalani lapho abantu balapha abazulutho nje. So sithole ama-drugs ahamba ne-paint bafaka ama-drugs ngaphakathi kwi-paint and then sithole ama-drugs amaphakethe adlula 200 i-value yama-drugs wonke emahlangeni is over 70 million. So ngaqabanga ukuthi bezoyenzani kumphakathi wethu mayifika inganeni zethu. Ngokuthola kweziko lezindaba lezi zidakamizwa zibhadanywe ngemuva kokuba le container ebithwele upende ibisihlale isikhathi eside ingalanda kule ndawo egcina impahla esuka ke eqhibeni noholele ekutheni kuthathwe isinqumo sokuba ihlolwe ukuthi ke ngakube iquketheni. Siphenya la ibuya khona eBrazil futhi siphenya la iyakhona ngeke ngisho ukuthi njengoba ebhale ukuthi eGauteng ngithi siphenya eGauteng kuphela siphenya khona la sibona ukuthi sinama-lease khona so sizophenya ukuthi ukuthi sithole umnikazi lo bafanele azoyithola ngapha eSouth Africa simbophe. Ey'ndabeni ze-1KZNTV kube kuntombi khona Mvubu eThekwini. Zilokhu ziqhubeke njalo izinhlelo zokutshengisa ukweseka izwe lasePalestina kwimpi yomhlaba ebhekene nayo njengoba ihlaselwa izwe lakwa-Israel. Inyunyana yezisebenzi kuleli nehawu ibamba umbhikisho nokuthula ngaphandle kwamahhovisi amasipala umsunduze ngenhloso ke yokudlulisa umyalezo okuzwelana nezwe lasePalestina. Kafushane nje ngemumva kokuthi iqembu le-ANC kuzwe lonke litshengise ukweseka izwe lasePalestina ngokugqoka izimpahla ezimnyama lifake izikhafu zakuleli yalizwe lapho umengameli wezwe uCyril Ramaphosa adlulisa khona amazwi enduduzo kubo bonke asebedlule emhlabeni ngenxa yodlame kuleli yalizwe. Inehawu KwaZulu-Natal idlulise awawa amazwi okweseka. Izolo nje nizwile ukuthi abakwa-Israel bahlasele eGaza esibhedlela kwashona abantu abangaphezulu kwama500. So njengenehawu-ke sime nabantu basePalestina kade saqala ukuma nabo sithi abakhululeke sinanela namazwi ashiwo yilowo umongameli wethu uDr. Nelson Mandela owathi iSouth Africa ngeke sithi ikhululekile uma abantu basePalestina nakho bengakakhululeki. Yikho-ke simemezela nasemhlabeni jikelele ukuthi asiwasekele abantu basePalestina bese sifaka lento okuthiwa utswinyo ekhwebelaneni nabakwa-Israel ngoba izwe nakho lobandlululo elifuna ukuthatha ngondli izwe lasePalestina. uZulu uthi impi imayelana nombango womhlaba. Abantu basePalestina nje sebehlele nje isiqintini esincane. So ingenxa yokuthi banakho abantu bakwa-Israel bacabanga ukuthi bane bad right
yokuthi kube bathi bayisizwe esabusiswa uNkulunkulu. Yikho ke nje okudala ukuthi behambe behlukumeza amalungelo esintu khona ePalestine. Owenhlangano ebiyingxenye yalombhikisho unxuse ukweseka kwePalestine. At the end of the day, as a collective, the SABDS coalition is working with workers across South Africa, political entities as well as civil society organizations to bring in to support Palestine in their campaign for liberation. At the end of the day, as a settler colonial entity, as South Africans, we have a responsibility to support struggles around the world, especially the Palestinian struggle for liberation and against settler colonialism, coloniality, apartheid, socio and economic injustice, political and cultural injustice. So that is our campaign and that is our global message in terms of ending apartheid Israeli apartheid and the oppression of Palestinian people. Kanti njengamanje imbiko iveza ukuthi babili abakuleli esebeshonile kuleli yalizwe. Ezindabeni ze1KZNTV nguAyanda Dube kisemkhungundlovu. Izisebenzi zesikhungo sikahulumeni iState Information Technology Agency okusitha ngamafuphi nezingaphansi kwenyunyana iPublic Servants Association iPSA eThekwini KwaZulu-Natal zingenela umbhikisho njengoba zikhala ngokuxhashazwa umqashi ngokungafuni ukubakhuphula amaholo. Okhulumela lenyunyana esifundazweni KwaZulu-Natal umlungisi Ndlovu uthi phambilini babefune ukuba izisebenzi zikhushulelwe imiholo ngo-12%, kepha ke ngenxa yezingxoxo behla baze bafinyelela ku7.5%, kepha kumqashi uMila kaguquki ku4.5%, nabawubona ke ukudelela izisebenzi. Banqume ukubeka phansi amathuluzi abasebenzi benkampani kahulumeni iState Information Technology Agency kulandela ukungabi nezivumelwano nomqashi ngesithinta amaholo. Abasebenzi abangaphansi kwenyunyana iPSA bafuna ke ukukhushulelwa amaholo ngo7.5% besuka ku12% abebewufuna ngaphambi kwezingxoxo. Siqale ku12%, umqashi waqala ku2%, umqashi usenike u5% uthi akasaqhubeki. Yingakho siqale ukuwithdraw amandla ethu kusukela ngomsembuluko kuwo wonke ama province. Namhlanje sisenda imessage ukuthi akukho kuzonyakaza, ama department amaningi azo affecteka. Bathe abaqashi basinika u5%, akukho abanakho, kodwa thina suPSA sifunde iFinancial Statement. Benza ama-billions yonke leminyaka banika abasebenzi imali engekho. Yingakho sithi uma bengalaleli lento abayibonayo incane ngoba noza kwethu kwamanye ama-state on enterprise uma lesiteleka siqhubeka sizogcina sesijoyinwa abantu abaningi. Ukuteleka kwalabasebenzi kuzoba nomthelelo omkhulu ekusebenzeni weminyango eminingi nebalulekile ehulumeni efaka phakathi owakwaSASSA, uHome Affairs, umnyango wezabasebenzi neminye eminingi kwazise ukusebenza kwayo leminyango kuleleke ekusebenzeni kwesitha. Lapha bathi ke ingaphezulu kwa6 billion amarandi imali abayenzele umqashi, ngakho nabo balwela ukuhlomula. Okunye bakhaleke ngokucindezeleka abakutholayo. Usitha unomkhuba awenzayo omumbi wokuthi aqashe ama-contractors amaningi. Lama contractors udlala ngawo awo 1 year awo 3 years, emva kwaloko abanalo ithemba lokuthi bebabuyela emsebenzini noma cha. Ngenkathi uqasha ama-contractors amaningi wonga imali ngoba labo bantu abekho permanent, abana ama benefits. Kubasebenzi abangaphakathi manje yingakho bengakwazi banyuseleke imali ngoba umqashi kukhona abantu abadepende kuyena azi ukuthi nama contractors azoqhubeka nomsebenzi wakhe. Ngaleyo ndlela umqashi noma eluza kodwa uyazi ukuthi unayo i-backup. Sifuna ukuthi umsebenzi bonke abantu abasebenza kuyena akabaqashi baba permanent abanyusela imali ngokufanayo. Wonke umuntu eSouth Africa uyadinga ukunyusela imali. Upetrol uyabiza, ukudla kuyabiza, nendlela enza ngayo umqashi manje ayisekho right. Since siqalile isiteleka ngomsombuluko, umqashi ulwa nabasebenzi, uyabafonela nabasebenzi ekhaya wenza konke angafanele akwenza. Akazibonela ukuthi wenze njani ngoba yonke lento ayenzile kube intando yakhe. Uyena
uyena oba ukuthi sibe sizofika la sifika khona njengamanje umqashi. Lesiteleka siqhubeka kulolonke elakuleli kanti ke laba bathi ke bahlose ukuthumela umyalezo oqinelela kwabanye abaqashi abaxhaphaza abasebenzi. Nangendlela negotiator ngayo ngoba funeka kube clear ukuthi uphethe malini ngoba abasebenzi mabe emsebenzini baya kugcwela abasebenzi kufanele bakwazi bameet ama demand the cost of living bathi imali abana usho kanjani kuwo wonke ama state owned enterprise usitha ugenerator imali enkulu ngoba kunesiteleka bafuna ukuthi bayoqasha abanye abantu ngaphandle benza imisebenzi badala ama expenses angenasidingo siyasho ukuthi umqashi akayeke ukuba arrogant alalela abasebenzi thina PSA sumlomo wama members siyoqhubeka njalo sibe nabasebenzi eindabeni ze1KZNTV kubikuntombi khona mvubu ngisithekweni ake sihlabe ikhefu sihlangabeze masibuye etolo. Nina benkonjane edukele ezulwini ezinye ezidukele emafini siyakubingelela sakwamukela mungabe usanda kubukela izindaba zethu yamukela ke nazi ihloko ezihamba phambili namuhla. Lingenele osukwini lesithathu icala lesilo. Ucela ubhonge emswaneni ngephoyisa elibulewe kanti nehawi ithi yeseka elasePalestina. Umasipala wesifundu uthukela usuphumele obala ngokuba ngundaba mlonyeni kwawo ngodaba oluthinta ukwakhiwa kwezindlu zangasese ezili15 emzini owodwa eMnambithi kuWard 20 enhlaneni kaMthaniya. Imeya lo masipala inkosi uNtando yenkosi Shabalala uveza ukuthi indawo yokwakha ibingalungele okube umphakathi ovumelene ngokuthi akhiwe endaweni eyodwa. Uphinde waveza ukuthi lezi zindawo zingamapulazi kunemndeni yakhe egcekene lilodwa. Umkhandlu wesifundu uthukela uveza ukuthi imindeni eminingi sebalene lilodwa kanti indawo abakhele kuyo ibingeyinhle. Indawo eyintaba le awukulula ukwakha kuyona. So ke imizi inendawo encane yokwakha. Uma begubha nje foundation babakwazi ukuthi bakhe izindlu zabo kodwa not ufuna ukufaka ama toilet umgodo ozofanele ukugubha ushone phansi bayehluleka. Bekade beprovidwa ke ngeTLB ezokwazi ukubalekelela amagujwe imgodi yahluleka iTLB kwase kuba ukuthi akusebenze abantu bagubhe ngezandla bahluleka ngenxa ukuthi indawo intaba kugcwele amatshe. Base ke bebona indawo abayibone ngathi iyakwazi ukusebenziseka ayikho ningi bekuba igroup ke yemizi uthola ukuthi mhlawumbe imizi ewu5 leyo ndawo ethe bayibona ngathi ithambile kujwe kama toilet awu5 engekho kude kakhulu bese bewafaka kama toilet futhi toilet ngalinye liqondana nomuzi othile ngenxa ukuthi ke imizi eminingi bese begubha kwenye indawo uthothi imgodi yama toilet mhlawumbe izofika ko7-8 or so bawagubhekela ama toilet bebebazi ukuthi leli la kuloya muzi othile toilet number 2 omuzi othile. Uphinde waveza ukuthi kuba nelisile lokho abakubonile njengomasipala. Lisekile ngencazelo esifike sayithola masifika siba interviewer ukuthi cha leli toilet ela kwaMamkhizi nomndeni wakhe elilandelayo for example uMaxaba nomndeni wakhe so saneliseka ukuthi cha angaba maningi ndawonye ngenxa yesimo sendawo kodwa anabanikazi bawo ngoba awuveli wakhe toilet ongazulakhela abani. Kune beneficiary list esetshenziswayo abakwazi ukuthi bahlomule kule grant yama toilet. Khona manjalo umphathi kamasipala uveza ukuthi ngamampunge yokuthi basebenzisa u15 million wamarandi ukwenza lezi ndlu zangasese. Understanding of these processes, having actually alluded to that, you'd find it very absurd that the Department of Water and Sanitation would have approved such a ridiculous amount for each and every VIP unit. Safe to say that with escalation, though, there might be, those variations. However, each unit is 16,000. Therefore, if we were to calculate 60,000 units multiplied by 16,000, that gives you 960, even far less than what it is purported each unit costs. Thobe kadladla ezindabeni ze1KZNTV ngisemnambithi.
Usekela somlomo wesishayamathetho saKwaZulu Natal uThemba Mthembu uthi kuyilungelo labo bonke abantu bakuleli ukubamba iqhaza okhethweni futhi kusiza nohulumeni ukuba abe nolwazi lokuthi uhlahlomali alwenze kanjani ezindaweni ngokwehlukana. Umthembu usho kanje ngenkathi isishayamathetho sihambele eBhobhoyi ogwini oluseningizimu nesifundazwe ukuyokhuthaza abantu ukuba babhalisele ukuvota njengoba kuzoba nokhetho lokuchibiyela kuWard 23 kumasipala iRenkonyeni. Ishamthetho sesifundazwe saKwaZulu Natal besilingkanise eBhobhoyi ogwini oseningizimu nelikaMthaniya namuhla ukukhuthaza abantu bakhona ukuba babhalisele ukuvota. Ishamthetho sesifundazwe sihambela lapha nje ingenxa ukuthi kuzokuba nokhetho lokuchibiyela olusazomenyezelwa maduzane nje kuWard 23 kumasipala iRenkonyeni. Lolu khetho lilandela ukudlula ke emhlabeni kwekhansela la kuWard 23 umfana ufikile Mnqosini ngenyanga edlule emva kokugula isikhashana. Usekela somlomo wesishayamathetho sesifundazwe uThemba Mthembu uthi babambisane nezinhlaka ezahlukene ukusondeza izinsiza kubantu bakulendawo. Njengoba ke siyazi ukuthi ke umthetho uye ufune ukuthi isishayamathetho sikwazi ukuthi sifinyelele kubantu ezinye ke izinhlelo zokuthi sifinyelele kubantu. Ukufinyelela kwethu kubantu namhlanje kuhambisana nokuthi ke sigqugquzela abantu ukuthi babhalisele ukuvota. Siyazi ukuthi umubhalisela ukuvota kuyadinga ukuthi ube nomazisi. Ingakho ke futhi sifike no Home Affairs. Khona manje lokugabadela uthi kulilungelo laba abantu ukuvota. Umnyalezo omkhulu esuphethe ukuthi kubalekile kubantu ukuthi bayobhalisela uvota bavote. Lokho ke kuye kusize kakhulu. Hayi kuphela nje ukuthi kuzokwenza ukuthi ukwazi ukuthi mase kuvota uyovotela inhlangano oyithandayo kodwa futhi kusiza uhulumeni. Ubese donsa ngendlebe abagcina omazisi babantu ngokungekho emthethweni. Ikhomishana yokhetho ezimele iIEC kulendele uba ke maduzane nje imemezele usuku lokhetho lokuchibiyela kuyona le ward enguWard 23 ngaphansi komasipala eRenkonyeni. Lo mbiko uqoqwe intatheli lezindaba uSigananda kaZokufa Shezi wabesethule emoyeni uphilane kaMzimba idelele abafakazana kaCebekhulu eRichards Bay. Uhlalo enhlangano engenza inzuzo engaphansi kwebandla lamaluthela eNdlangubo ebuhleni Development Project uEmily Mthembu uthi bakubone kubalekile ukuba basingathe umkhuleko wokukhulekela abafundi bakaMatekuletsheni ukuba babhale kahle izivivinyo zabo zokuphela kukanyaka. Lokhu kuza emva kokuba ziziningi izigameko zokugwazana nokhayiza kwabafundi ezikoleni kamumva nje. Lo mkhuleko kubuhanjelwe na izinhlaka zikahulumeni ezahlukahlukene ukusiza umphakathi. Ziyishumi izinsuku ezisele ngaphambi kokuba kuqala izivivinyo zikaMatekuletsheni zokuphela konyaka. Kanti inhlangano ebuhleni Development Project isingathi umkhuleko nobuhanjelwe abamabandla ahlukene kanjalo nezinhlaka zikahulumeni ebeziletha usizo emphakathini kanjalo nokuqinisekisa ukuthi abafundi babhala kahle ngaphandle kwezihibe. Uma kuqala nje ukubhala umatric uthola ukuthi ingane ziyalwa ziyabulalana ziyagwazana ezamantombazana ziyahlewula. Leso simo sidinga umkhuleko. Asikwazi thina ukusikontrola ngokuthi sime mhlawumbe kube khona esikushoyo sishumayele kodwa sidinga umkhuleko. Ingakho sibone ukuthi kubalulekile kulesi sikhathi ukuthi sibize umkhuleko sizokhulekela umatric. Nakuba bebengekho abafundi kulenkonzo kodwa abazalwane nabefundisi bashiyelana inkundla ngamazwi benxusela ukuba labafundi babhale ngokuthula. Kanti kuphinde kwakhulekelwa nezinkinga esibhekene nomphakathi wakuleli. Sine prayer ihlanganisa inteni kodwa iqhaza enizolibamba likhuluma nge-drug abuse. Yonke into ngama drugs kodwa ke i-abuse enkinga. Sesibona ke ezikoleni nakwezi nasemphakathini uthola ukuthi ingane ziyadlebeleka nabantu badlela kubulaka abesifazane kungahle kube inhloso noma isizathu yiso lesiyidakamizwa. Siyafisa ukuthi uNkulunkulu engenelele ukubasiza ababhale ngokuyimpumelelo. Futhi ke siyakhulekela ukuthi izimo ezahlukahlukene ezibhekene nomphakathi uNkulunkulu angenelele kuzona. Lenhlangano isemkhankasweni okwakha ibandla kule ndawo nekholwa ukuthi ukwakhiwa kwalo kuzoshintsha impilo yomphakathi njengoba benezihlelo eziningi ezahlukene
ezohlomulisa abaswele kanjalo nabadala. Sibandla lamaluthela njengabanikazi balesakhiwo siyafisa ukuthi lesakhiwo makukhona umsamariya onesihawu ongelula isandla sakhe ukuthi lesakhiwo siphele uze umphakathi ukwazi ukusizakala. Leli bandla lisendla ngubo kuwa 24 ngaphansi kwamasipala uMlalazi senxuse nosomabhizinisi kanjalo nabezepolitiki uba baphonse esivivaneni ukuze lakhiwe ngempumelelo. Ezidabeni ze1KZNTV kubika uThabani Maphumulo eNdlangubo. Ake siphinde futhi sihlabe ikhefu hlangabeze ingosi yomnotho masibuya. Asiphinde sikubingelele sikwamkeleke mungabe usanda kujoin izindaba zethu nazi izihloko esithi ezihamba phambili namuhla. Lingenele osukwini lesithathu icala lesilo. Ucela ubhonge emswaneni ngephoyisa elibulewe kanti nehawi ithi yeseka elasePalestina. Ake sikubhekele ngosini yezomnotho. Irandi lakuleli u18.73 maliqhathaniswa nedola laseMelika libe u22.85 maliqhathaniswa nopondo waseBrithani liphinde libe u19.84 maliqhathaniswa neeuro laseEurope. Igolide ke lona ling$1937.78 i-ounce kuthi uwele ongahluziwe ube u$89.90 umphongolo. Ake sikubhekele ngosini yezemidlalo. Abathandi bebhola lombhoxo bakubheke ngabovu kubuya kwenyamazana aphiwe Janti esihlala iminyaka emini ngadlali ngenxa yokumiselwa ukusebenzisa izikhuthazi. uJanti ufakwe eqenjini leHollywood Bet Sharks elizoqala isizini entsha yeUnited Rugby Champions iURC ngamafuphi phesheya ke kulempela sonto. Ngenyanga kaMfumfu inhlangano eqaphe ukusetshenziswa kwezidakamizwa nezakhamzimba ezingavumelekile kwezemidlalo iSouth African Institute for Drug Free Sport yaveza ukuthi yathola izikhuthazi mzimba ezingavumelekile egazini likaJanti. Ake sikubhekele isimo sezulu esingalindeleka. Zulu mnyama undlela zimhlophe ngiyaziguqisa ke bengikuphathele zona namhlanje hlangabeza kanjani ithimba kusasa nezinye futhi.